uzophiwe. Ngibonga kakhulu kuko konke engathi uNkulunkulu angangisiza kuko konke enikwenzayo, ngiqhubekele phambili nenze njalo nakwabanye futhi. uNkulunkulu anandisele, uNosiphiwe uNkulunkulu amkhulise njalo kuzinto zonke azicelayo. uNkulunkulu amenzele zona ngoba uNkulunkulu uthi celani khona nizophiwa. Nako-ke ngempela-ke kwenzekile uNosiphiwe mayecela kwakhona abamzwayo uNkulunkulu wabanaye, ngoba uNkulunkulu vele ufuna abantu abacelayo. Ungathuli nje nento esenhliziyweni yakho Nosiphiwe, ngoba ngeke kulunge lutho mangabe ungezi ukukhuluma uphumele ngaphandle ngezinto ezikhalisayo enhliziyweni yakho. Bakhona abantu abathunywa uNkulunkulu, zikhona izithunywa zikaNkulunkulu ezilalelayo ezibezwayo abantu abakwazi abakhalayo. uNkulunkulu angathi angakwandisela-ke mntanami, impilo yakho ukhule njalo nje. Siyakuthanda kakhulu, siyabonga Mbekezeli, siyabonga mntanami, sibonga kakhulu kuzimo zonke zalelizwe. uNkulunkulu angathi anganivikela njalo niphilise. Ngiyabonga. Ngibingelele, igama lami nguNosiphiwe Khumalo, usihlalo weNosiphiwe Foundation. iNosiphiwe Foundation inhlangano engenzi inzuzo, la sihambe siqwashisa khona ngokukhubazeka nanokuthi kuphilwa kanjani nabantu abaphila nokukhubazeka. Kuningi kokwenziwa ile foundation ngoba sifisa ngisho nokunikela kwabaswele nabadinga ama-wheelchairs nama-crutches. Ngidlulisa nje ukubonga okukhulu kuba uMbekezeli, ubhuti uMbekezeli ngimthole ku-TikTok. Wathi sisi ngiyabona enkundleni zokuxhumana uyakhala ukuthi ne-foundation kodwa i-funding awukaxhaseki, yini ongafisa sikulekelele kuyona. Ngicela-ke ubhuti ukuthi ngicela asithengele iy'kipa ukuze sizokwazi ukubonakala uma ngabe sihambile. uNkulunkulu emkhulu-ke ubhuti usisizile kakhulu, wasithengela iy'kipa sesinazo namakapisi ngesashiswa ilanga uma ngabe siyokwenza i-awareness. Sidlulisa ukubonga nje kakhulu kubhuti uMbekezeli, inyanga yeshumi. uNkulunkulu ambusise, amandisele, uyisibusiso nje esikhulu, especially kuthina nje thina sesisizile. Siyabonga nje kakhulu bhuti uMbekezeli, siyabonga kakhulu.